Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor WeNingi. Ngiyathemba la khona kuyaphila. Sibuya nje ngokuyithoba sikhulume nawe. Ngifuna nje ukuxolisa kakhulu inganza kwethu kulesikhathi lesi abantu bazobona angikwazi ukuresponda ke kakhulu kuma comment nokufaka ama video maybe more often ngizathu sokuthi ngiyafunda ngisesikolweni. Abanye ke bayazi ukuthi ke ngingakuveza public ngisa sesikolweni lapha isemfundo yamabanga aphakeme, so ngisaqhubeka. So umsebenzi the more uqhubeka ufunda the more umsebenzi uba mningi, so umsebenzi manje mningi kakhulu wenza ukuthi ke ngingakwazi nokuthola isikhathi khande liyaqhuma ba. So kodwa ke sizozama ukuthi siphinde sisenze isikhathi bekuthi nje umuntu weqinekile, kodwa ngiyathemba ukuthi ngizophinde kuvuleke ithuba. Kodwa ke inamba yami since ikhona guys, ningifonele ngiyafoneleka kuyakhulumeka futhi nami ngiyazama ukusenza isikhathi umuntu bengifonelile. Sibhekela iphupho la lika Mdungwazi uthi ke ngisacela ubuza la kusho ukuthini uphupha la ubhema ugwayi cigarette uze ke uqede to uphupha female nurse igqoke uniform. So ke la uma uphupha nje ubhema ugwayi asiyiveza ukuthi ke uphawu nje livame ungabi luhle olubi lolu lungabuxwayisa nje ngesimo sengozi ezayo empilweni yakho ngenxa mhlawumbe yobudedengu bakho. Okusho wena ungenzeka umuntu ozosifaka engozini, umuntu ozosifaka engcupheni ngandlela thize. Okwesibili futhi esingakubheka la ukuthi kuyenzeka ukuthi uma uphupha la ubhema ugwayi kube uphawu usuke lubika ukuthi ke kunobuthakashana obuthile noma kunesiqale kwiswana esithile noma ke kunenkinga enkulu ongayazi wena nongayinakile futhi mhlawumbe engahle ikuthikameze empilweni noma ikuthikameze ikusasa lakho esikhathini esizayo. Kanti futhi ke la kusingakuveza ukuthi uma usuphupha ke la uzobona ke nje umhlengikazi phela lapha ke intokazi umhlengikazi uphawu loluhle kakhulu ngoba ke lona ke lungaveza isimo senhlanhla luphinde lusho nokuthi mhlawumbe umuntu ozokwazi ukubhekana ngene ukubhekana mhlawumbe nenkinga zakho noma ukuxazulula inkinga zakho ezikhungethe njengamanje, noma ke wena uzokwazi ukuthi uthole isixazululo seyinkinga ezingahle zikubambe noma zikhungathe ngesikhathi esizayo. Kanti futhi kuyenzeka la uma ubona umhlengikazi kube uphawu suke lusho ukuthi ke uma ukuthi wena uneyinkinga ezikhungethe njengamanje uNkulunkulu noma ke ngoba ke ukholelwa mhlawumbe ethongweni ithongo lakho lizokwazi ukuthi lingenelele lizo-intervene empilweni, noma ke wena ukholelwa kuNkulunkulu, uNkulunkulu will intervene elifini yakho, uNkulunkulu uzongenelela, uNkulunkulu uzokwazi ukutakule einkingeni zakho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ke engathi ke nganilonda enibusise. Ngakhohlwa ukusubscribe kwi-channel bese niphinde ke nibukela nama video eswenzile esikhathini esindlule. Khona ke i-channel kaPastor WeNingi nakhona amaphupho ongahamba ukwafunde. Cinga nje lapho ke Pastor WeNingi uzowathi ke uthola amanye amaphupho. Siyabonga.